You are from eternity to eternity. Lapho uNkulunkulu kwamanyiswa nawe, bile ngaphezu kwakho konke. Awujiki, awuguquki, owezolo namhlanje naphakade. Ezakho futhi izithembiso zinguyebo futhi amen. And oh God, there is no way that proceeds from your mouth elibuyele emva kawenza umsebenzi. Ngoba wena uNkulunkulu. Sinikeza udumo nentambama uNkulunkulu wethu namandla onke. Lokufanele wena lonke udumo. Izibongo zonke zifanele. We bless you. We appreciate you, oh God. In Jesus' mighty name. Amen. Let's share this and just go. Asibingelele inkosi yendawo noNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathanda futhi ubekela the singer and the segment of this house. Baba uMpostoli Ntuma egameni likaJesu Kristu oyinkosi. Okungaye silapha. Amen. Hallelujah. The Bible says give honor to whom honor is due. Amen. Ngiyacela bazalwane celebrate the grace that the Lord has bestowed upon his servant. Makwenza lokho. Shaya izandla sonke. Thank you so much, Lord uNkulunkulu, for hosting us. Nokusenza sibe ngcwele lokukhula kwenzayo lapha. Siyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu Hlokovu. Egameni likaJesu uNkulunkulu shaza. Siyabingelela. Amen. Fuze. Egameni likaJesu Kristu inkosi. Amen. Chairperson the fraternal siyabingelela. Amen. And to all the servants of the Lord egameni likaJesu Kristu siyabingelela bazalwane. Amen. Deputy Mayor siyabingelela egameni likaJesu Kristu. Ubaba nomama obhuti nosisi nabancane kwelihla egameni likaJesu Kristu. Amen. Angizokubamuda very brief. Sikholwa inkosi. Amen. Bekufanele ngabe angikho lapha. Kusasa ekuseni ngo-8 ngiyobe ngikhipha umngcwabo esontweni. Kodwa-ke ngathi wazi ngabe bikho kuba ingxenye uNkulunkulu akwenzayo lapha. Give me as a curtain raiser. Lapha. Give me as a curtain raiser. Uma kuzodlala ama-tips amakhulu. Uqala the curtain raisers. So I'm standing here as a curtain raiser. I'm just ngizodlalela. Because bayazana kakhulu emva kwami. Sifunda kafushane bazalwane ezinenkosi. Bese ngiyasuka. 2 Corinthians chapter 9. Second Corinthians chapter 9. Verse again. Amen. 2 Corinthians chapter 9. Sifunde uze sinizobambe. From verse 6.
2 Corinthians chapter 9. So from verse 6. From verse 6. Let's again. Please khulumeke bese. Awu. Cela. Usefile. Mhlawumbe phethe ulimi asifundele. Kepha nakho ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana. Kepha ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana. Verse 6 oshonela ukuthi ohlwanyela ingcosana uzozwa ukuthi I'm a cattle raiser there. Ohlwanyela ingcosana uyavuna ingcosana. Nohlwanyela kakhulu Kanjalo futhi nohlwanyela kakhulu uzovuna uyakuvuna kakhulu. Shuthi isilinganiso olinganisa ngaso uyawulinganiswa ngaso futhi. Awu. Isilinganiso olinganisa ngaso noma sekuyiselwa kuwe kusetshenziswa isilinganiso olinganise ngaso. Ngoba ngiyadlula nje ngiyadlula. Ngoba Ngakho ke ilowo nalowo besethi ke uApostle Paul ngakho akube yilowo nalowo makanikele njengalokhu enqumile enhliziyweni. uma senikela akanikele njengalokhu enqumile enhlizweni. Ngicabanga ukuthi lena ayikho lula bazalwane njengoba sicabanga. Kungabi ngokudabuka Abesethi umbhali akungabi ngokudabuka noma ngokucindezelwa, futhi akungezi ngancindezi. ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. Besethi ke ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. uNkulunkulu unamandla okuninika umusa. Ilapho ke nje indaba yami ngokuba uNkulunkulu unamandla okunika umusa. Wonke uchichile Now besethi wonke umusa uchichile ukuze nithi ninokwaneleyo ngezikhathi zonke. ukuze nibe nokwaneleyo ngezikhathi zonke. Nichichime emsebenzini yonke emihle. Bese ke niyachichima emsebenzini yonke emihle. La siqhamuka khona sivela chapter 8 where Paul was encouraging ibandla laseKorinte eli encourage ngokunikela. Useze ufika la chapter 9 uma kuzokwenziwa uqoqwa umnikelo uqoqelwa abazalwane baseJerusalem. Usefika la ethi ke onikela ingcosana uyakuvuna ingcosana. Nkosi yami angizelanga leyo bazalwane. Indaba yami nje la ithi and God is able to make all grace abound to you. And God is able to make all grace abound to you, so that having all sufficiency in all things at all times, you may abound in every good work. Yeah. Angiyeke konke lokho kunye ngoba indaba ngiyiya kanje ngibuka nje la verse 9. Lento ethi and God is able to make all grace abound. Make all grace abound. Amen. In every sphere. Namandla okwenza umusa uvame. Ukho konke. Uzoqala is called the saving grace, which is umusa esingena nawo. The saving grace, because the Bible says bazalwane sisindiswe ngomusa.
and uyini umusa. Umusa ilento ebizwa kuthiwa it's an unmerited. Thank you, MM, for charging me. Into esingayithandazelanga. Into esingayithandazelanga, but it's something that is freely given unto us. That's grace. Umusa is freely given unto us. In other words, we didn't pray for it, but it is freely given unto us. In other words, sisiniswa ngomusa, senzelwe umusa. Ayikho ngizokunika iscripture. Ayikho into esayenza ukuze sisindiswe. But in the book of Romans, the Bible says, uNkulunkulu wabuyisana nathi siseyizithandaye. Sasingakaqeli ukuthi sisindise. Kodwa he reconciled with us, bazalwane. Umusa isisindiswe ngomusa. We are saved by grace. That is why we cannot asikwazi to boast. Asikwazi ukuyibonga sishaya isifuba ngokuthi sisindisiwe, because we understand ukuthi sisindiswe ngomusa. Leyo sindiswa ngomusa ke yenza ukuthi uma sisindiswa ngawo sigcinwe iwona futhi umusa. Umusa preserves us and umusa keeps us. We are being kept by grace. Sisindiswa ngomusa leshaya. Leyo musa ke isilanda siba bifuze, isilande siba bisenza izinto ezimbi. But iyathi uNkulunkulu angasibuki ngendlela esone ngayo. Oh good God, uNkulunkulu asihawukele asenzele umusa. Sithi sifika desibuye entweni atobhanayo if any man is in Christ, he is a new creature. That's grace. That's grace. Hear this one. Kuthiwa uma basethu umuntu akuKristu. Akukushiya manje ngitshela ukukhuluma kabi ngoba ngiyazi. Kushiya umuntu ade kwayizizolo. Bese umuntu ade dabwa eTshotsha ebula basethu if any man is in Christ, he is a new creature. Basethu ophekwa sekudlulile. But about this new creature, but it's a new species, something that has never existed. Oh, true. But about the new creature, good one thing. Yes, yes. But if we say, yes, what I mean. But about the new creature, good one. It's a new species. Yes. A new species. Ikhona labantu abayifila sasingabadlula kuso. Kisoso waqolelwa. Futhi abanye siyibona progress. Ekholweni. Abanye banezipho. Kodwa progress siyibona. Ingoba still basabantu izinto abadlula kuzona. Ufika uJesu wabakuthi phela uqolele the sins of the past, the present and the future. Sikhona. Ngoba umusa osenza sikhona. Mhlawumbe ngesikhathi it's not because we are good preachers. But umusa. Bazalwane. Futhi njengoba umusa akukhulunywa about ukuhlakanipha komuntu. 1 Corinthians chapter 3:10. Verse chapter 3. 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Ish. Ngomusa kaNkulunkulu engiphiwe wona. Bese ke uMpostoli Paul ngomusa kaNkulunkulu engiphiweyo. Usho uMpostoli Paul uthi ngomusa kaNkulunkulu engiphiweyo
umusa ngithi awubazalwane ngithi akathi ngokomusa kaNkulunkulu engawuthandazelayo ngokomusa kaNkulunkulu emwenze njani emuphiweyo okhathula umusa yaphiwa njengengcweti yomakha esethi yena azibiza athi njengengcweti yokwakha kusho bani balosho nje bazalwane akusiye uMpostoli Paul oke wabulala amakholwa izolo oqhambe sethi ngokomusa engiphiweyo uthi nami nanje ngengcweti yokwakha usoyingcweti nini ebabe sayilila uthi ngabeka isisekelo hayi uthi ngokomusa engiphiwe uthi nanje ngengcweti yomsebenzi uthi ngabeka isisekelo kusho uthi ngomusa enguphiweyo okay bazalwane omunye wakha esethi omunye wakha ukodwa nje ngifuna sibukele phansi uthi ngokomusa enguphiweyo okay another thing umusa uyasenza umusa uyasenza can I say this umusa umusa uqualifyisa abantu abangaqualify umusa has got ability to make us sithi ngabantu esikafanele besumusa usenza sifaneleke kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke besethi ke ngasebenza kakhulu kunabo bonke yini eyenza umusa wakhe ungabiyize kade ngikomncinyane mina ngibulala amakholwa kodwa umusa wangenza ngasebenza kunabo bonke kodwa kungesimina kepha kungumusa kaNkulunkulu uthi kwakungasebenzi mina abantu bebebona isidumbu sikaPaul kodwa bekungesiyo Paul it was umusa that grace that is bestowed upon my life ngomusa kaNkulunkulu ngiyikho engiyikho abakithi into ethi i-background yakho ayibalulekile akunandaba ukuthi uzalelwephi kodwa umusa is able to make you umusa unamandla okukwenza uthi ngilokhu engikona ngomusa futhi umusa wakhe kimi awubanga yize bese umusa wakhe kimi awubanga yize kodwa ngasebenza kakhulu bese kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke kodwa kungesimina bese kodwa kungesimina engangisebenza kepha kungumusa lento ngathi into ethi nje asiyakusebenzi thina kodwa inento esiyisebenza ngomusa awucela ukuthi shumayetha bazalwane into ethi lento esiyisebenzayo asiyisebenzi ngamandla awucela inqobo kodwa ngithini ngemakethe yini ethi nje lena futhi ithi lo msebenzi esiwusebenzayo masizama ukusebenza isho njalo lekhana masizama ukusebenza ngamandla ethu uzosibulala lento uma sithi siyisebenza ngamandla ethu izosibulala kodwa umusa wasosenza sikwazi ukuyithatha kodwa mntungu iqiniso lithi lambona mkhulu kunomntungu kodwa umusa ungathi akwazi ukuthatha silokhu sibona sikwazi ukusebenza lento esiyisebenzayo ngomusa I am what I am by the grace of the Lord because of the grace that is bestowed upon us as it was sometimes to take credit ungasasebenzile uNkulunkulu sifikelwa yinto ethi kodwa bemuba giving credit where it is true zothandaza ngiyasuka khona manje funa Ephesians 4:7
kwethu. Besethi futhi lobhalayo ukubhala umpostoli athi lowo nalowo phakathi kwenu Uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. uthi basala uthi lowo nalowo uphiwe umusa ngokwesilinganiso sikaKristu. Lekela kanjani saqedile futhi into nje ethi lebona liyase ilawa nalowo uphiwe umusa ngokwesilinganiso sikaKristu. In other words, lento ithi ilento bizelwe kuyona unikeza umusa wayo ngokwesilinganiso sayo. Bazalwane, umsebenzi esibizelwe kuwona nesipho sinikeziwe uza ngokwesilinganiso se-assignment. Yinto nje le ungayisebenzi into ngenamusa wayo. Ukade nje ukuthi kushingani yaqeda. Because uzothoyilisha uzoshika isidingo singekho. Khona izinto ezisetshenzwa umusa. Wazi umusa ngaphansi kwempilo yakho. If you know isilinganiso somusa siyabathi ungathobeli. Know the nature of the grace that is bestowed upon you. Abantu abasisilinganiso somusa, they do not compete. They know their time, yes, Shaddai. They know their time. Bazalwane, for there is no ministry without grace. For there is no gift without grace. There is no church without grace. There is another denomination. Know your gift and know the matter of your gift. Kanushumayeli bese ngiyahamba yindathi uma ubizela ukuba uthisha, remain a teacher. Umusa kwanele kunasilinganiso somusa. Sanibona sontweni bazalwane, ngivumelani mina ngikhuluma ngoba ngiyahamba. When we say ibandla likaJesu Bishop lixokozovekile, siqaqwe ama-titles, not offices. Umusa ayikho i-title eza nomusa, kodwa umusa uhlala e-office. Umusa uhlala e-office. These are offices. These are ministries. Ungayisebenzi into benayo umusa wayo. Futhi bazalwane, kukhona siyiso kodwa ilinde isikhathi esithile. Ungayisebenzi umusa ungakafiki. Wait for your time. Kutheleka khazaba. Do not call yourself a prophet. Do not call yourself an apostle. The time has not yet come. Wait until Christ affects. Wait until Christ affects you.
ukuveza uzokwakha. Ngaphambi kokuthi umusa ukuveza umusa uyakwakha. Ngoba kunezinto ezikubuza. Who has made you? Wakhiwe ubani? Ngathi ngakhuluma ngithi abanye ka given graces okwakha abantu. Oh yamisha nikhathaya. Abanye ka given umusa okwakha abantu. Manimbaza khona izinto uNkulunkulu akayikhuluma athi uyiyo kanti usazokwakhiwa. And God will do. God will make it a point that He will take you and introduce you to a person that He has made so that He will make you when your time comes. Dimensions at ease.